For your love, for your leadership, and for your sacrifices. Hallelujah. Welcome me. Yeah. First Peter chapter 5 verse 5. Bazalwane sofunda incwadi yakaPetro oqala uchapter 5. Isihloko sithi ngokuziphatha kwamalunga nokwabasha. Siya ku verse 5. Ngokunjalo nina basha thobelani amalunga. Kepha nonke
yembathani ukuthobeka. Nithobekane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo. Kepha abathobekileyo ubapha umusa. Siyaku-6 bazalwane. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Le verse leli likhuluma nathi esizwe. Lisho ukuthi siphathane, sihlale sindawonye, sibe sendlini kaNkulunkulu njalo ngaso sonke isikhathi. Ngoba yena usuke anathi mihla yonke namalanga wonke. Bengithanda ukuthi ngiyanamukela nonke esiwe. Happy birthday. Amen.